Qaphe Qolo Save the Rhino sizogqugquzela nje ukuvikela kobhejane. Ubhejane lathi nasinikeza indaba ze-tourism. Kanti njalo nesilo samabandla angithi uyazi ukuthi ubhejane uphuma esiqiweni. Ngisho lezi zinto zamasiko zincike kuwona ubhejane. Uqala ngiqangi nje uMqaphe Qolo so nginakho ukuthokoza kakhulu. Ungibona nje ngiviveka ngizogijima nje. Njengoba ngilana ngithi ngivivela ukuzowinela imachibi ngithi abatshela ukuthi bazogqisha mina eGqotho ngo-number 1. Lama race lawa afana lawa balakho ngoba asiza ukuthi ubugebengu umnqande emphakathini. Isuka kwahlabisa ize la u21 uzosuka manje ngo7 uzophelela la emachibini amagroundini udla konto semntuba lolu uzosuka kanye no10 u10 uzoqala ngaphakathi bezela bazophelela la kuzobe u5 uzoqala ngo8 ke wona u5 km. Esifela mnandi kanjani soyishela abantu la ngamazi siyamnika bazomazi namhlanje. People are asking me ready to rock and roll. Well, we're here to enjoy ourselves and keep ourselves united here. That's what we need to do. Yes, we are comrades ngamarunners. Kumnandi sizolula nabo labafana abancane kumnandi ukugijimisa bona. Lolu hlobo lomjaho it's a 21 kilometer race. Inhloso yawo kwakuqwashisa abantu bakithi ngokuzingelwa nokubulawa kobhejane okungezinye zezilwane zethu ezenza singenise umnotho endaweni yakithi. Kusinikeza lolo thuba ukuthi si-engage nama communities ethu ukuqwashisa nokubaluleka kokuthi lesi siqiwu sethu nezilwane eziphakathi kufanele sinakelele ngoba zenza kufike ivakashi zenza kungene nomnotho endaweni yakithi. How's your day going to be? You got a long day today, yeah? Something inside so strong. Oh, something inside so strong. I'm feeling fine. Thanks. It's just this uphill. The louder I will sing. So far, so good. Come back, so come back. Walls of Jericho. I'm very much impressed. 10 kilometers. Thank you. So bright it will blind you. Inside so strong. Ang chimanga bro, may wapan. So pati ang so right. Ang sapat sa gabi. Madon, Babakashupela nje siyayizwa. Isinika impilo. Oh no. Something inside so strong. Oh, something inside so strong. Samsupporta umsweli ngalela kheza yenza ukuzela ukuthi singabulali indaba zobhejane so ngathi siphumile singaba striders so supporta yena. Kodwa mina ngifisa ukugxila kakhulu laba sebancane ukuthi sibatshele ngokubaleka kweRhino. iRhino akukhona ukubaleka kweRhino, ukubaleka kwezemvelo. Uzokhumbula ukuthi kunamahlathi la okuthiwa awagawulwa nje. Hayi ukuthi abiyelwe kuyaziwa gawulwa ngesikhathi esithize kanjalo nezilwane kwangazingelwa noma yinini kwakunesikhathi sokuzingela kunesikhathi sokuthi ezizele izilwane kusenabatwana izinto zonke lezo kufanele ukuthi zifundiswe izingane kodwa through esport sizokwenza lokho. This race is very nice because at the start I decided to go with the guys. When we are at 5 kilo, then I decided to go. Then no one followed me. Then I decided to go forever. That's how I win this race today. Ngijimo lona kusho ukuthi ngiye ngasuka kwi-start la kuqala khona i-race ngavele ngahamba ngathi mangihamba ngathi ayeza amanye amakhosazana kusho ukuthi ngangaqalaze ngahamba ngathi uma ngabe ozodlula uzongifica esengihambile ngoba angazi sonke ebesijimile size la besifuna ukunqoba ngagcina ngiunqobile kumjana. Abagijimi ngathi mina abagijima kwenza yonke into. Abagijimi phela bavele benze yonke into. Abagijimi baphume bonke ngothi lwabo bezela bezosupport.
basupportile baphume bonke nokuthi ngizoqhubeka futhi ngiyenze ngiqhubekela bona abagijimi ngoba uyabona ukuthi bayilambele abantu bebaningi la abagijimi ngaphezulu komphakathi obuzobuka that shows ukuthi labantu bayilambele banehanga yayo futhi bafuna ukuthi impilo zabantu ziguquke through esport. So strong.